Ngumntwana, ngimncane kakhulu. Mhlawumbe sekungipha isibindi. Lo mntwana ophambi kwenu igama uThalente isibongo Haseni. Emthunzini ngaphansi umshumayeli uGumede umkhokheli Mangcobo. Ngizawungqongqoza ihlabelelo. Indebenkulu. Nkosi yami ubungithanda singakaqini izintaba Ngiphinde ngikhethe Nkosi yasePhakameni. Njengoba sengishilo ngumntwana ngimncane nginovalo. Ngoba uShembe angiphe isibindi. Indebenkulu. Amakhosi embini yaseZulu. Sawucela ukuba ungikhumbulele uma wami. Umama wahamba ngoDisemba ngonyaka wedlule. Ku-Okthoba manje akaze abuye. Ubejwayele ukuhamba abuye. Sonke isono esenzileyo simi ngothi phambi kwami ngingethukuse noma sinye esingena kwasiwa nahlama aphelela ehlane athanda osethokoza bathi uma ngithandaza ngisehlane ngangimemeza ezelikhulu. Ekhaya sasemhleni amaNazaretha. Nami ngimntwana ngimncane novalo. Ngiyacela ukuthi uShembe ngiyazi lozulu uqeda uvalo enginalo. MaNazaretha lo mphambi kwenu aphelelwa asibiya. Emakhilimba ngophansi komshumayeli uZulu nomkhokheli uMadludla ngiyeza. MaNazaretha ngiyacela ukuthi uShembe unyazi lwezulu lingigcinele abazali bami besaphila. Ngiyacela ukuthi uShembe unyazi lwezulu lingigcinele ugogo wami. Shembe ugogo wami uyaphuza kodwa uyakugcina isabatha. Ngiyacela unyazi lwezulu kwathi ngelinye ilanga ugogo kade buya uyophuza. MaNazaretha ugogo wami wabuya kona sasingazi ukuthi sokwenze njani. Gogo wami bengakwazi ngisho nokuhamba. Gogo wami uma engakwazi nokuhamba wayebuyisa into engazi siyibone. MaNazaretha gogo sabuyisa sabe sathi bathi umama asimphuzisele amanzi abusisiwe samdlisa novaselini ubusisiwe. Ugogo wami wabuyisa yonke into emnyama nase singayazi ukuthi yini. MaNazaretha kuyimanje gogo wami sasithi uyahamba emhlabeni. Kuyimanje uyaphila akasaphuzi. Nami maNazaretha ngidlumela entshonweni engayizwayo. Uthi wakhona inkosazane. Lo nkosazane lena yayihlala nomama wayo. Uma ehlala nomama wayo lo nkosazane yathi umama wayo uthi akaphilile namhlanje. Ngeke azaye esontweni. Yathi le nkosazane mina mama ngizohamba ngesontweni. Le nkosazane lena yahamba esontweni. Uma isibuya esontweni yabona abantu begcwele kubo. Uma inkosazane yathi iyashesha. Uma isibabuza wathi kwenzakalani la ekhaya. Kwathiwa umama wakho usekushiyile emhlabeni. Le nkosazane lena yathi mina umama ngeke aze angishiye ngingedwa. Mina ngiyamthemba uNyazi lwezulu. Le nkosazane yangena la endlini la kukhona khona umama wayo nangempela yamfica umama wayo ulele ubheke phezulu bambozile. Le nkosazane yafika yahlala eduze kwama wayo yakhipha inantuka yayo yamboza ngayo. Yasibiza uShembe uNyazi lwezulu. Uma imbiza uShembe uNyazi lwezulu le nkosazane hhayi wasevuka uma wayo. Uma evuka umama le nkosazane lo nkosazane yambuza umama wathi mama usungishiyeleni emhlabeni ngingedwa. Wathi lo mama waphendula wathi mntanami beke ngisahamba kamnandi endaweni eluhlaza kodwa ngithe ngisahamba ngase ngibona into emhlophe isingikhungatha. Kwakuyinantuka le nkosazane. Kazi mina nawe yami nathi usamvuza umuntu osehambile emhlabeni. Nkosi kusenisini. Indabankulu.